sifakwe emotini kanje nathi. Sesiswaphike manje siswa eMega City. From there Mega City kwathenga useyili, kwathenga intambo, kwathenga imbese. Nobulawa. Siyobulawa nje straight completely. Ngoba lo omunye nje wava no asiqede nje. Okubuhlungu umalume, ubhuti nomunye ubhuti emndenini owodwa. Sifakwe emotini. La ikhaya sebenayo ipicture yonke ke manje. Sekufunwa thina kwazi lesothola. Imoto ziyalandelana mhlawumbe zazula ko 4-5. Sifake emotini sihambe sifike kunomfula ekuthiwa umlazi. Oselamuntu ubuka lapha phansi. Sehliswe lapha ke banaso isithombe ukuthi umuyiswa khona sokuyobulawa. Ngoba sathi mesehla nje bakhe iminyanga abantu bazinyukela. Kasebelinde ukuthi nje uma sebenyuka ubhuti lapha. Uma sifika khona kwafonelwa lo muntu kwathiwa naba abantu bebhidayisa iTV. Badayisa iTV, badayisa iTV bayidayisela intombi yasisiloqekezelo. Isesitolo lentombazana. Siphinde sithathu lapho kulo mzuzu elamonti njengoba siswa khona sisawusha umphakathi wakhona. Safika sakhishelwa khona sashawa abantu bakhona. Sashaya abantu bakhona. Ngithi ngizama ukubaleka engibona ukusuka kubona labantu ngiye emphakathini. Lo mphakathi uzongibulala ngempela. Ngcono ngibuye ngazibuyela mina. Safaka emotini sesiyobulawa. Vele sengibonile nje vele ukuthi sekuyabheda. Yabheda nje. Nami ngase awukhona into ukuthi uyalo amathembu sanawo noma kodwa nje ngase ngibone no hayi vele sekuphelile ngathi. Sanibona ababukeli, igama lami nginguzulu Mlungisi okhulele endaweni yaKaP eMlazi. Ekukhuleni kwami ngikhuliswa abazali ababili. Uma bengikhulisa abazali nabo ke empilweni ababhekene nezinkinga eziningi, kungabe khona komsebenzi noma bekhambeni kwakhe uhamba ngendlela esasingazi ukuthi yena imbangela ukuhamba kwakhe wayiyiphi. So ekhambeni kwesikhathi nami ngase ngibuka impilo engiyiphilayo ngokucindezeleka ngokungaboni ngasolinye nenkinga engibhekene nayo. Kodwa isinqumo kumele ngisathatha kumele ngibhekane nempilo yami ngqo nenkinga engibhekene nayo. So ngakhetha ukuyibalekela ke indlela zami engashintsha ngazo ukuphila. From esikoleni ngifundisiwe la ekhaya ngafunda. Qala ukufunda eLittle Angel. Ngafunda class primary school eseWentworth. Ungakuba ngangikhokhelwa nganjiswa ngezimoto ngifundiswa kona kunzima la ekhaya kubuye kulala engadliwe kuze i-primary sekwakusele Little Angel. Senior primary kwabise Lukhunjaneni class primary school. Ngafunda ngaphasa ngaze ngafika ka standard 5. Standard 5 ngaphuma nge-PR. Soon ngifike ePR. Fortunately angisakwazi ukuphumelela ngesimo ngase ngibhekene naso ngokucindezeleka ukuthina izinto ngokwazi ukuyikhuluma nomzali. Uthi mohleli nawe uzibona ukuthi cha izona azizindle. Qala ke ngaphuza utshwala, phuzeni kwami utshwala. Ususe high school manje. Sengise high school. Phuzeni kwami utshwala ngabona utshwala akusayenzi lento engifisa ngathi ngakuthiwa ingenzeka. Ngifana nje nomuntu othola ukuthi uyaphila uyahamba nje kodwa but imizwa anginayo nokucabanga inkinga engibhekene nazo ziningi ngoba hlahle ngumuntu ozwelayo into iyashesha ukufika kimi. Inkinga yami ngikwazi ukukhuluma nezinkinga eziningi engingakwazi ukuthi ngiyikhulume ngoba hlahle ngikhuluma umngane ngingenayo. Even ngisho manje umngane anginayo mina ngikhule ngihlala ngedwa namanje ngisahlala ngedwa. Into ebeyumngane wami bekuyigame yakhe khambeni kwesikhathi ngakhula ngaphuma kuzona ngihlala endlini. Manje akekho umuntu engikwazi ukuvula isifuba ngikhulume naye noma inkinga ngibhekana nayo futhi isolution anginayo kodwa igcinela kumina ngaphakathi ngafuna ukuyivezela omunye umuntu. Moqhamuka ngihleke kube kuhle kube mnandi. So umzali nomsebenzi ebewenza ubungemuhle bethu ngamaphinifu kodwa but besiyingane njengawo wonke umuntu ngoba ngishingo zokugqoka bengithengela nezingane fortunately ngathi ngifunda ngangithola ingane engino6 ingane yami ikhuliswa yena nomfowethu ngala naye uyafunda sibheke wena sibanjwe wena. Uma sibanjwe wena lo mzali wahamba naye wathola ingane entombazana. Uma ethola ingane entombazana emelana ingane siphume esandleni. So ngaleso sikhathi nangaleso sikhathi ngiyacindezeleka more ngoba ziningi izinto engikwazi ukuzenza kuyikona ukuthi isikhathi anginaso noma into ngiyibonela kude ngesimo sokuthini noma ngifisa ukuthi ngidlule isandla. Into yokuqala efika kumina ufika incindezi. Incindezi engakuba ngine engakuba idalwa yini impilo nje ngibhekene nayo kunezinto othothi uyayifisa empilweni kodwa uthothi manje uyabona ukuthi ngayireach kodwa but isikhathi uyabona ukuthi siyangihambela ngoba ngaleso sikhathi ngisho utshwala ke bengasenzi lutho
ngase ngibhema insango ngayibhema I think it's for a year kwadlula ngabona ukuthi no ayisangenzi lutho ngabe sengola kwi-drug ebekuthiwa i-heroin ngokwesiZulu kuthiwa iwonga lelo drug belikwazi ukuthi uma ngiyibhemile ngingazinaki inkinga kodwa but kwelinye iside liyangilimaza kakhulu futhi ngoba ningishonisile empathe kakhulu ungakuba ngisho amalungu omndeni awube sarecognize ukuthi usawumuntu noma yini vele bengayena kumuntu ohlupha ngaleyo ndlela kodwa but enhlizweni zabantu kusekukhona lokuthi awunanga umuntu eqeda ikusasa lakhe ngoba azikhona izinto engikwazi ukuzenza ezokudweba dlala ibhola ngoba even ngisho emakhaya kunomfana bengidlala naye ibhola ukuyikeza manje lo mfana sasidlala naye wathi asame mina ngathi mina ayihamba ngizokufika maningi amathuba ngiwadedela ngesimo sokuthini na uma ngihamba ngishiya lo mzali ngoba nobhuti ngikhule naye futhi mina ngaqala 2006 wonke ayibhema 2008 nobhuti wawela kuyona so wawuka grade ngase standard 6 standard 6 Yeah. grade 8 yebo grade 8 sure uma ngiyibhema leyo ngibhema ngiyafihla la ekhaya ngibheme 120 ngiyosizwa uma ngibhemele 120 ngifike la ekhaya singibambile bengakwazi ukubona la ekhaya so kuhamba nosikhathi kwabona no khona into engidlala nami ngile ngiphika ukuthi hayi angibhemi lutho suddenly ngila ekhaya ngiyabona hawu nobhuti omdala usayibhema le nto hawu ngokuba ke ngeke uzubuza ubhuti omdala ukuthi kanjani abheme sibhema ndawonye sihlala ndawo sesifana nabangani uma ebhema ubhuti omdala nezinto ababuya ezenzakala empilweni shawa nokulimala nezinto zokuboshwa nazo zangicindezela mo ngoba kahle kahle umuntu nje angithandi nokubona umuntu ehlukumeza unfortunately angiyena umuntu ohlukumezayo umuntu uma ehlukumezeka ngiyangithanda ukuthi ube khona usizo engilenzayo kodwa but mina ngikhohle impilo yami ukuthi mina akayiba ngaso sonke isikhathi uma ngilala noma ngizicabanga ngizibuze ngaso sonke isikhathi noma ungabe ngiyibhema benginako lo kahle kahle umuntu osiza mina uyovela ngoba akekho umuntu engikwazi ukukhuluma naye inkinga zami bula nesifuba ngoba ngeke uyikhulume nomzali inenkinga epersonal ngale ndlela ongeke ukwazi ukuyikhuluma nomzali ozogcina uthatha izinqumo ezirong ubone ukuthi at least uma ngifikile nayo engidinga ekhaya umzali ukuthi yena uzobuka kanjani vele usuke ngazi ngoba suke sibona ukuthi siyagoqana abangala suke sihleli khona kodwa but enhlizweni kusuke ku-wrong sikwazi ukuthi ku-wrong so ngahamba ngile ngithi ngizopick up ngaleso sikhathi ngiyaphansi kakhulu ngizopick up ngiyaphansi kakhulu bemiunga ngagcina ngumuntu orelaxing le ngithi ngizoyeka ngahluleka ngabona isinqumo sokuthi no angihlale phansi ekhaya ngeke ngirealize ukuthi sengisiyekile isikole sengisiyekile nje completely ngangabisaqhubeka umzali ethi ngiyokwazi ukubuyela kunesikole esingalanga sekhaya kuthise uguni ngiyokwazi ukubuyela ebusuku esikoleni no mangizoya kodwa but uma ngithi ngizoya esikoleni ngaleso sikhathi ubhuti useney'ngane zabafana uma uney'ngane zabafana uma ingane zakhe uyaphuza naye uma ephuza uma ingane zakhe njalo hleze ne-argument between them yabona noma kukhona lokho ukujabula kwesikhashana ongazi ukuthi omunye umuntu ngeke lapha kuloya muzi ngeke mhlawumbe baphehlela amanzi amnyama noma bacushile no inkinga ithini nalana ukuthatha inhliziyo siyifake ey'mpilweni zabantu abadala ngoba umzali uma esekhulisile semdala suke seqedile yena ngempilo yakhe ngokwakhe usuke sebheke yakho yena empilweni yakhe akakwazanga ukuthi enze izinto ey'rongi ukwazile ukuthi aphile njengoba semdala emngaka ukudlulile kuzona zonke lezo zinto so manje inkinga sikuthina thina sesifuna ukuthatha iy'nkinga zomzali sizenze ezithu sikhohlwe ezithu kanti ngaleso sikhathi nathi iyasicindezela lonto sisayingane phela nezinto esibuye singazazi ekugcineni kuhamba nosikhathi njalo umzali uma ekukhuza ethi ngelinye ilanga uyayibona lonto qala ngaboshwa le ngibosha lezi zinto ey'ncane uboshelwa iy'nsango uboshelwa amahunga ngaleso sikhathi iy'thupha bengibhema ngoba uke wangithatha uma ngahlala naye eThekwini futhi ukungithatheni kwakhe angangeva ukuthi ngixoshiwe emphakathini no I decided ukuthi ngiye eThekwini ngesikhathi ngihlala naye eThekwini uyathunga ngala ahambe ngisale ngigade ngaleso sikhathi ngenza amacala ngakhona ngithatha amafoni abantu kwaku-wrong ngiwathatha eflethini la besihlala khona ngithatha amafoni abo u-3 ngawathatha ngingaphosisi abantu abasondelene nawo ma okuyibona bona bebesizana naye engingazi ukuthi ngelila uma ngabe kuthiwa babelithola iqiniso kwakuyoba njani ngathatha amafoni ngiyidayise ngithole lento engiyibhemayo suddenly kodwa iphela lonto iy'nkinga ziqala ziyabuya ngoba even ngisho ngabhema manje nakusasa uzodinga ukubhema nangalola suku uzodinga ukubhema angisho ukuthi ku-wrong kodwa inkinga esiyenza ukuthi sisuke sifuna ukuyifaka ey'nkingeni zabazali kodwa uthothi yena uyaphila akanankinga so I realize ukuthi no engihlale phansi ngiyibheke kanti ngaleso sikhathi sekulate
sekwazi nokuthi umzali akucabangele because yabo khona lesimo sithiwa isejele. Iwezivili is not a place for a human being ukuthi ungakwazi ukuthi uyophila khona umuntu nje kahle kahle. Kona iyasiza kakhulu kodwa but it's not the right place yabo. Kodwa kancane lengithiwa ngikhona inyanga kancane ngithiwa 3 months sekusuka lapha engahlala umzali athi no mlo ibhelu nayo uzohlala ngifuna ukuthi uzuyibone lento. Okay, so before uzungena kowesivili uboshwa sithathe ubuyisele ababukeli ekuthenini iziphi izinto ezenzakalile because uma oleduko wasithi fahla ngezinto ezigezenzeka yabo ngalesikhathi usubheka ama drugs izinto ezifana nokushaya umphakathi and stuff like that sibuyisele emuva. Lapho uqinisile impela yizi noma ngabe kuthiwa ke isandla nganginaso mina inkinga yethu thina mina benginobhuti la ekhaya naye obeculele ema drugs ngiyona futhi unga omdala nami. So manje ubhuti benabangani uma efika umngani kubukhulu ukuthi uxoshe umuntu eza kuwena enento yokubhema ezongena ngokuthi no mlu ngicela ukuthi ungihlalise kanje bethu ngizobhema awubusabuza la uqhamuka khona wonile noma kunjani sihlale sibheme uma abantu bafika babesabuza ufike kushawe wonke umuntu ngenhlanhla ke ngaso sonke isikhathi bengingatholakala into enza ukuthi ngiyashawa bekuba umfowethu omdala uthi manje ngicine senginale enga ngiphuma ngicine sengiyoprovoke umphakathi wonke ukuthi no how come ukuthi ngingashaya ubhuti noma ngabe kuthiwa wrong ngimshaya kanjani umfana wasekhaya ngingabe ngisacabanga ukuthi labantu bonke abathintekile nokugqekezelwa ngitshontshelwa uthi bona kufila kanjani ngoba kubhlungu ukuntshontshelwa ngoba nami lonto sengiyazi kubhlungu ukuntshontshelwa unfortunately nje ukulahlekelwa into noma uthi 5 rand ungawubheka kuze kusi la ekhaya khuluma nje iqiniso uma kwaba nesikhathi ukuthi uma unomkhuba ukuthi unomsebenzi awenza ukuthi amaphini futhi ubuya eGoli abuye ezela ekhaya abuye nemali ngaso sonke isikhathi asinike imali ngolunye usuku sabe sesiyahlohlana nobuthi no kunemali eyayikahle futhi ngiyayibonwa yimina kahle ngephutha uma ngibona le mali njalo ngilingene ngithatha 100 rand ngithatha 100 rand ngacabanga ukuthi ngizokwenza njani uma ngimtshela ubhuti athi mluyiphi lo mali sambe sithatha 100 rand silesibhema ngaleso sikhathi le mali ibekelwe thina ukuthi uma kwenzeka ukhona into eyenzakala isizathi kuleyo nyanga ubhuti lo kwangena abantu bathi wagqekeza washawa uma eshawa ubhuti omdala uma ngena abantu sogqekeza ufuna useshayiwe uma siphuma la ngoba mina ngilo muntu ukuthi izinto ngiyakwazi ukusizwa yabo kuvale ngalaleki kimi ngiphuma uma I think was u3 ngoba nayiphuma ngo4 esebenza eMasgrave eThekwini uma ngiphuma ngo3 ngiphuma ngibhema ugwangi maphambi ngomnyango maqhamuka umunye ubhuti athi lo unomsindo ngala ngaphezulu nami ngiyakuzwa uma ngiyiwa ngiyakhona ngiyafeka ukushaya ubhuti lo wala ekhaya sengitshela umunye ubezositshela siphume naye lo mzali sibheke khona mesifika ubhuti ulele phansi umuntu owayedlula wayethi ushonile uma sifika kuyena umama emphendula kuba ngalendlela esimanga inkinga manje kumina njengoba kuvuswa lo bhuti lo sengicabanga nemali ukuthi umama esethi hambani yolanda imali sokwazi ukukhokhela imoto sikwazi ukukhokhelana sengicabanga mina ukuthi uma kwethu uke wabuyela yini yena la ibekwe khona ke imali manje mhlawumbe ubuya uyithatha only to find out imali esakhona sahamba samusa esibhedlela wafika wasinda wahlala uma ehlala esibhedlela wahlala isikhathi eside I think it was 3 months or 4 months wabuya uma ebuya still futhi ngendlela iwunga embi ngayo still wabuyela kuyona lapho kunokuthi mina ngibona iphutha lokuthi no ube wrong ubhuti ngendlela limali ngayo still futhi ngihamba ngoxabana nabantu up until today mina nginabantu engike ngisho ukuthi lo ngeke ngize ngimkhulumise ngenxa yokuthi wathinta ubhuti ngomuntu vele ne-anger because impilo engiqhamuka kuyona uthi vele uma bengasebenzi kodwa impilo besiphila ibingcono kunalesi siphila manje uwesi manje and lo nto iyancindezela kakhulu ungangokuba uma ngisho kubo njengoba emdala babikela yena akumina ngedwa ngisho ekhaya bonke uma ngakubaleka I think ba 14 bonke bakhala kuyena ngisho abasebenza abawothisha abawonesi
bake bafune ngihleli la kuthiwa xa sifakele imali sishawe chef xa sifakele imali shoda ngokuthi umuntu nje vele osithwele manje umndeni nakuyena kuningi kuningi nakuyena noma uyibuka into unento oyibuka ngelinye iso thothi manje angeke uzukwazi ukuyikhuluma ngoba vele emdala kodwa uma usuwedwa uyibuka ukuthi no i wrong lento ngaleso sikhathi kumina kubhlungu kuyazwela gcina usubona no noma ngiyeke idrug ngene etshwaleni mengibiya kutshwala ngibuyela futhi fast asethi uma no mlungu ngicela sisehlale phansi sikhulume nobhuti abazokusiza nje basekhosini kanjani kanti mina noma okwamanje ngisacindezelekile so ma wasethatha isinqumo sokuthi ngicela ngimbophe ngoba bese senginengane iyakhula nosisi senengane abokho kanjani abophe mina okay uma ngibopha ngaye eWestville ukuya wami eWestville ngihlalile ngabuye ngihlalele I think 4 months ngabuye uma ngibuya abophela icala la lokuhlukumeza le assault okay sure uma ngibuya ngizela ekhaya enkantolo bangidedela uma bengidedela enkantolo bangidedela ngesixwayiso angiqedanga I think 2 weeks angiqedanga waphindwa wabuyela khona wangibopha ngoba manje ubhuti useshawa abantu kakhulu ongangokuba ngisho mina kadi unekhathi kadi D496 eMlazi uke wavakasha khona ngesimo sokuthi ngiyamazi umuntu kanjani ngaso sonke isikhathi kugcine sekuyimina umuntu omdala esengimlwela ebantwini ngoba ngiyamazi ukuthi kanjani yeah ubhuti waya kadi uma efika kadi bafika wastilo shonana nabangani noma ngingazi noma babeqekezile noma kwakunjani kodwa basebeqekezela umsishi lo msishi wayesehlangana nabangani bakhe babizana nenkabi zabo saselamonti ezinye zakamashu lo munye kokumalume akasekho emhlabeni kwakuthiwa uMaboye wayehlala kadi naye wayehambe entshontshe isondo lalapho iRim wabuya weza ngala uma eza ngala lo unenkinga uyanga kadi bayaphambana kube content no angihambe ngikadi ngalo suku ngifika nje kadi ebusuku ngichithekelwe inyongo I think kwawu2 uma ngichithekelwe inyongo ngiphuma endlini engapha outside building ko forum phuma outside building ngiya ku sink ngale ngoba ngichithekelwe inyongo uma ngichithekelwe inyongo uma ngiqeda nje kulokhunjana phala mengiphakamisa ikhanda kunobhuti sebekile isibhamu la emva kwami athi ungabisakhuluma senza lutho like samnyama akukho umuntu ozwa akukho umuntu ongaphandle kusamnyama cela uthule ndoda sinyuka mayitebhisi ngingagoluzi nami ngoba ngiyabona labantu baningi ngibona ngayicathula sinyuke ematebhisini bangifaka emotini bahambe nami ngiyiswe khona lapha ngivalele endlini ngiyashawa mina I think ngishawa ibona manje bathi angikhiphe lezi zinto shuthi abazi kahle kahle ukuthi uyena mupha abamdingayo I think it's for 4 hours washawa 4 hours shawa 4 hours ha njani bakusha kanjani ngivalele garage kunemvubu unayo yonke into ukuthi nje umzimba wami mina ngumzimba kodwa nje igazi sabonakala engishawe 4 hours uma ngishawa ufika omunye athi lo okuyena yena umaziyo athi akuyena sengishawe 4 hours wasebethi no asike sizama ukharata umalume wakho yithi mina umalume angimazi bathi ayikho lento zomkhipha bangifaka emoti kube khona osho ukuthi awula kaphi ngibosho ngentambo kuhle kwembuzi evenini ngemuva okubhlungu kakhulu uyadlula phambi kwakini abantu uyababona akukho ozokusho semotini nobonayo uyabona ukuthi konke yenzakalayo angeke azangena isibuye mesifika la kaphi la ezansi kakabhisa abanjwe lo malume afakwe la emotini naye sambe naye sibuyisela la suka khona ashawa umalume ngaloso sikhathi nami ngikwazi ukuthola umoya ngiphefumula hayi ngicela ukukhuluma kuthiwa ayikho into ozoyikhuluma kube khona la njengoba kwenzakala lento kunoyedwa wabo obusiness phone kwenzakala lento lo busy phone kuba sekuthiwa naba la nanguke lo bhuti odingakalayo siphinde sifakwe emotini uyehliwa labantu abaziyo kusazolandwa lona ubhuti wami omdala athatha ubhuti wami omdala afakwe emotini ngicathu abanjwe ngoba uMaboye I think kwaku10 nangibanjwe ngo3 intatha umzamo abanjwe ngo4 ngoba kwasephumile ogwini kwaku4 kwaku4 eqala ukuba nje intambama ngaleso sikhathi ngiyashawa ngivalelwe endaweni thizeni angidla ngenze lutho angibhimi awukho umuntu
la nje obasezothatha umzamo sekuyabonakala no laba basenkingini nami ngoba umzamo uzolandwa ekhaya ngqo maybe babona labantu aphuma baleka jakho bambambe ngezantsi sifaka umuntu labantu baphethe ibhama abaziwe uma sengizwa kuthiwa abanye baba amasosha akulamuntu awumasho asa retire sifaka emotini kanje nathi sesiswaphike manje siswa eMega City from there Mega City kwathenga usayili kwathenga intambo kwathenga imbese siyobulawa nje straight completely ngoba lo munye nje wabona no asiqede nje okubuhlungu umalume ubhuti nomunye ubhuti emndenini owodwa sifakwe emotini la ekhaya sebenayo ipicture yonke ke manje sekufunwa thina kwazi sotho lapha imoto ziyalandelana mhlawumbe zazula ko 4-5 sifakwe emotini sihambe sifike kunomfula ekuthiwa umlazi oselamuntu ubuka lapha phansi sehliswe lapha ke banaso isithombe ukuthi umuyiswa khona sokuyobulawa ngoba sathi mesehla nje bakhe iminyanga abantu bazinyukela kasebelinde ukuthi nje uma sebenyuka ubhuti lapha uma sifika khona kwafonelwa lo muntu kwathiwa naba abantu bebhidayisa iTV badayisa iTV bayidayisela intombi yasisiloqekezelo isesitolo lentombazana siphinde sithathu lapho kulo mzuzu elamonti njengoba siswa khona sisawusha umphakathi wakhona safika sakhishelwa khona sashawa abantu bakhona ngithi ngizama ukubaleka engibona ukusuka kubona labantu ngiye emphakathini lo mphakathi uzongibulala ngempela ngcono ngibuye ngazibuyela mina saphaka emotini sesiyobulawa vele sengibonile nje vele ukuthi sekuyabheda yabheda nje nami ngase awukhona into ukuthi uyalo amathembu sanawo noma kodwa nje ngase ngibone no hayi vele sekuphelile ngathi sijikiswa sesifikile emfuleni la siqala khona esihlabathi sijikiswa sibuyiselwe emotini sekuphuthunwa ke lezi zinto olizofana sibabanjwe abantu ababenze lezo zinto akekho noyedwa la kuthina wenze lonto ngendlela idrug ngani noma ngizothi libhad noma ngizothi ilona elingalungi noma uthatheka kancane uma ulibhema ngoba impilo bengiyiphila akuyona le bengiphila impilo right kakhulu ngoba ngisho ku J ngihlalile ngase station ngingahlala khona kakhulu bese sebengisanana naye ke usehlala agcina ku 2 years wazini Thumba and futhi naye ukuhamba kwakhe kwangicindezela futhi naye kakhulu ngoba even ngalesikhathi sengiseThekwini ngingambona esithandana nomunye ubhuti obeIndia sithina lapho kwangicindezela kakhulu ukuthi uzongifica ngilesimo engibhekene naso naye angifunde uqamba manga ungicindezela kakhulu iziphi ezinye igameko ezenzakalile lakho sima already wayimention igameko zokuthi bawucashisa umuzi bakwenzana uma sihleli sabafana ngaleso sikhathi kwakudayiswa ngala ngasekhaya umunye umakhelwane sihleli la sekubhenyelwa la ekhaya uma sahlala wayengasahlali completely ekhaya sehlala eThekwini esuke eThekwini hayi emakhaya abuye emakhaya aye eThekwini uhlele eThekwini nje ingane ngaleso sikhathi se-Eastern Cape hlala e-Eastern Cape la ihleli khona ingane akathandi ukuthi ihlale khona ingane lentombazana siswethu omncane uhlala e-Eastern Cape uma hlala e-Eastern Cape uyaphosela imali futhi uyakumention ukuthi akathandi ukuthi ahlale khona uyazizama ngonke indlela sesihlala sekumuzi wethu sihlala nje saba futhi sibhema abuye uma ngoba sasisoya emthwalo ngaleso sikhathi kunomsebenzi kunomcimbi sahamba uma sohamba unobhuti engangihlala nabo mina ababe kodwa befike ngobhuti wami uma ngihlala ngoba besendlini yami abuma umzali athi umzali ngicela ukuthi ningisize ningisukele la ngoba manje ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngishiye umuzi kunini ngoba anginazi nabakibi nami uma ngibuza angibazi umuntu okuyena yena obazi bafike ngayo ubhuti omdala ngokuthi ngaleso sikhathi ngesikhathi ekhanja babinami bese ngithi mina ma ngizokhuluma nabo bazohamba bakhulume ngikhulumisane nabo baba abantu abazohamba ngoba sasohamba kulesini uma abanika imali engango 500 uma benika le mali engango 500 ukuthi nje ucela ukuthi bangasondela ezabantu abakhombisayo ukuthi akanankinga nabaxwayi ucela ukuthi nje phela abagudlo ngoba manje sihamba semakhaya ngaleso sikhathi umzala akasahlala sihlala thina sihamba uma sifike emakhaya wenza umcimbi kahle bangishiye mina babuye
Uma bebuya babuya kugqekeziwe la ekhaya. Uma kugqekezwa la ekhaya akukho lutho, kwangekho lutho nje kwakusele sofa lapha ne-room divider kuphela. Gqekeze bona labo bhuti futhi babe u5. Kwangekho TV, kungekho lutho. Okubuhlungu umzali uyafona ubuza kumina. Angikwazi ukusho ukuthi babe uyazi phela umzali ukuthi babefike ngayo. Bhuti kwenzakalani manje umzali wafonela mina. Athi Mlu angazi mina. Kodwa engikwaziyo akukho lutho ekhaya. Ayisifune lezi zinto, sifune lezi zinto zihambe zilandwa ke lezi zinto. Angikho mina zilanda komakhelwane. Zilanda komakhelwane, zilande zibuye zilethwe la. Uma zilethwa la ngibuye. Uma ngibuya ubhuti lo kuthiwa umalume kahle kahle kuthiwa uMabhola. Kunephande beating ngebila la ngaphesheya ngagabhisa. Umuntu osiza khona athi eshisa udoti. Shuthi kwasha into zabantu, imoto, amaphathi emoto, kwasha nje. Kwahluleka ukucisha. Ngaleso sikhathi uze kusisi wakhe. Kwahluleka ukucisha. Ngendlela enginale enganga uma udlala ngomuntu wasekhaya mina ngiyithanda ukuthi ngingenelele ngoba angifuni udlale ngayo. Even ngisho umuntu ongaphaya umxhaphaza yazwela. So bakhokhisa umala, uma bekhokhisa izwele lomuntu umzala ngakhokhisa kanjani? Akhokhiswa abantu ezintweni zabantu babe bethe abanikazi bezinto. Ayikho into abazoyenza ngoba lezi zinto kade babezidinga njengoba zibekwe lapha bona babengazi futhi izinto ebezifihliwe. Zeyimoto bekade ngoba vele babekade bethenga nezimoto. Bedayisa amaphathi emoto. Mase bahlohlala ngokuthi no asibashaye, shawe thina. Uma befika la bafika khona yena umalume. Mina ngilele ngala umzamo ungani. Umzamo akwazi ukuphunyuka abaleke, ngisale mina. Balokuthi ngishaya bangishaya I think it's for 4 hours ngoba ngisho ibazi ngina 4 hours ngaphezulu. Omunye ngaphandle nje kwalona. Nginezibazi umzimba wonke namanje ezingapheli. Ngishawa kuthiwa ngigibele phezulu kwesondo lemoto. Ungahlala lapha kanjani phezulu kwesondo lemoto lisemotini? Kuthiwa asinankinga sokudedela kodwa mase sihlala phezulu kwesondo lemoto. Ngashaya ngokuba ngangishawa yiyo yonke inhlobo yesigebengu ekhona eyayidayisa ama-drugs. Shawa ibona ngqo. Uma ushawa ngenduku kunenduku ababephathe kuthiwa uMvivane yabo kwangazi ukuthi ngishiswe ngegesi, konke ethi ikhathi ngithushe. Uma bengishaya kwangazi ukuthi ngishiswe ngegesi. Uma sengibuza ukuthi kahle sishawelana mase kuthiwa hayi bantshotshele laptop la omunye usisola ngezansi bangenile kodwa lo muntu otshotshele laptop akekho. Shuthi nje sonke lesikhathi siyabuka ukuthi benzani. Uma sengibuyisa ingqondo i-laptop abayithathile kuthiwa yabayithathile kodwa ayithathwa ngobona umuntu obekade ehlala nabo. Kahle ngitshele nje iqiniso alikho into okwathiwa intshotshwe umzamo noma intshotshwe imina sabanjwa nayo noma kwafind out ekugcineni ukuthi iyayithathwa yibona. Into eshawela yona ile yabangani. Kodwa futhi mina umngani anginayi ngoba angisuke ngenamali uma ngifika endlini ngihleliwe ngeke ngikwazi ukuthi bafike phumana endlini. Sifike sihlale kanjalo. Kwafika abantu bamshaya umalume bambuyisela endlini ngaphakathi. Bashisa angikho ngaso isikhathi somthwalo. Uma beshisa kwasha yonke into. Umzali akekho. Usemsebenzini la ehlala khona ubalekele zona le nkingi ngoba nawe wayesekhathele. Abuya kushe yonke into. Kwakushe yonke into kwakusele le ndlu kuphela. Nayo yakwasiza umakhelwane bayicisha. Exchange kwayo. Yashaya yonke yaphela. Yasise ama-rehab nama-rehab esisakuyona. Ngifike ngihlale sonke leso sikhathi abaleke ubhuti. Nomalume abale ngihlale. Abe nethemba lokuthi uma mhlawumbe kuzoba ngcono. Nanga umuntu ongisengihleli naye. Ongakuba saya ngisho ukuyohlala naye. Kunendawo ethiwa ingala. Kodwa engathi ngitshela ama-credit amoya khona mangaphosisi. Ngitshela ama-credit ekugcineni komhlaba. Sahlala inyanga abahluleka wabuye omunye wayenganga ngisho ukuya ke lo munye imali. Wabuye sefuna imali ebuyisa ngomali lapha ethi hey mina ngizontshontsha la. Manje ngalapha kuyabulawa ke kuyaziwa phela ukuthi le ndawo usiza abantu ababhemayo engakhona la. Amnika imali abuye sihlale 3 months ngihleli naye engigadile. Umzali ngihleli naye rehelp. Uma ngibuya inkinga yami ngizokutshela nje iqiniso mina ngilo muntu ukuthi nginozwelo. Umfowethu unengane I think zo 3 manje zabafana lengazi umuntu omdala ingane zabafana. Le ngane zabafana impilo vele akukho kuhle ngisho kubo.
ngisho kubuke umuntu wesifazane akukho right ilento ethiwa umayibonela umuntu uphuma inxiwa celeni nomuntu wakhe nalapho manje ngaso lezi ingane njalo uma zibuya zizokhala zikhala ngima ongakuba ngisho ngingangena manje ithi ukuthi ngikhumule ngisho iplane igqoke ukuthi maybe esiqoka lona ongcono naleyo nto iyacindezela kakhulu ngoba ngisho nazo ziyayibuka impilo ongakube yaziyasha ethi yazi gogo mina sengi-second option ngathi mina engabe yini-ke leyo nto bekhuluma ngale nto zami zokagana ngathi mabenzele lezi zinto abayifuna ongcono thina sobona sizenjani ucindezelekile na kakhulu ngoba manje mina akunzima ukuthi ngicele noma nakuyena noma ngathiwa ngiyabona ukuthi usizo ngalithola kunzima ukuthi ngicela ukuthi manje ngicela ungenzele ukuthi ngoba manje ngizocela kanjani isimo ngiyasibona phambi kwami sengimdala mina kufanele ngabe mina ngiza na something ekhaya ubheme waze wahlala eThekwini yeah nifika kanjani eThekwini estradini eThekwini ngihamba ngalesikhathi ngihleli naye lamafoni la ngiwathatha ngensuku ezihlukene ngingabanjwa ubhuti ngizokhathatha uma usebenza ngemishini kukhona lento ekuthiwa injini zomshini akhipha amakhopa ukuthi gcina adimothwe elokhu njani eflatini ukuthi ngiyasaphinda atholakale khona abasamdingi ngingaxoshwa mina ngosimo sokuthi ngangabanjwa futhi ngangantshontshi ngangiyithungela naye ngithe ngasikhathi ngithunga ufike lo sisi uzoqasha kulona le flat usethandana nomunye ubhuti oyindiya ngihlale naye kakhulu uma uyamazi eflatini ke ngesikhathi ngifika khona abanye babengakazi ukuthi ngiyabhema noma bazi ngomuntu ke mina ongabonakali uma ngibhema ngesikhathi ngoba ngiyaba clean ngiyayithanda lo sisi lo ngithe ngifika athi ngoba uma wayehlala ePrince Edward ngaleso sikhathi suke ePrince Edward ngiyomthuthisa sibuye siye eCambridge neplace sise eCambridge ngase ePretoria siye khona uma ngiya khona sahlangana namanye amantombazane ayo 5 lamantombazane sho nami ngibone usisi engathandana naye sithandana sokwathi ubuye hlale naye ngithanda naye I think it was 2 years hlale eThekwini lo ngasikhathi ngiyasebenza ngingabelelana nomzali usisi lo uyafunda ufundela ukuba uthisha uma lo sisi lo ngingazana naye sihlale kwathi unyaka ungaphela I think 6 months athi mina kunabangani bakhe afisa ukuthi ngazane nabo ngithi mina ayikho inkinga ungabalanda uma bebalanda labangani bakhe ulanda yena lo sisi engithandana naye lo sisi uma ufika uzothandana nobhuti oyindiya obehlala khona ngoba 2 phase ungangokuba lo bhuti lo benayo include ukuthi lo sisi ngangithandana naye ngobeka afike nje endlini mhlawumbe athi ngiluna 5000 athi ma nawu 3000 ma yeka nje ukuthunga manje sengifikile mina ngaleso sikhathi kubhlungu enhlizweni ngalendlela ukuthi ngiyacindezeleka ngoba nalo sisi kwaqala inkinga lo ngase ngithandana ngaleso sikhathi sihlezi xhatshwana kubanga into ezincane ngaleso kwaphela umqondo wami awusekho kuyena mase ngibuka lo sisi ngoba phela mina ngimazi ekwenye indawo ukuhamba kwakhe kumina wayethe uya kwenye indawo kodwa uma sengimbona la uma ngimbona umbona umuntu ongangazi uqala ngangibona angazi ukuthi kubangwani ngicine nami nga-approachanga ukuthi sisayibo kwenzakalani ngiphuma uma kuphuma kwami eflatini ngiphuma ngomuntu odiniwe ngaphela manje usehlala la kulona leli flat ngiphumele ngaphandle uma ngiphumela ngaphandle kuphela isonto kungabuyi uma kuphela isonto kungabuyi ngiphuza utshwala ngaleso sikhathi ngiyabhema ngikwenza konke uma ngingabuyi umzali vele usuke ngazi ukuthi ngikhona noma ngikho ngihlale azathi uma nomlungu vele ngiyazwa kuthiwa awusahlala eflatini yini imbangela lokho ngingafuni ukuveza ukuthi inkinga imamaphi athi uma ayikho inkinga sizoyikhuluma lonto esho kuyisonto sizoyikhuluma next week imlo indaba yakho ngikhona la ngisaphuthuma khona uma ngibuya ngizocela ukuthi ngikhulume naye sengibalekela ukuveza kini iqiniso ngisuke ngiphumela ngaphandle angixoshwanga ngaphumela ngaphandle ngakhetha ukuyohla ngabe kunale gama esike sikhulume ngalo sabafethu sihleli thushoshoba engihlale kakhulu emgaqweni ngahlala emgaqweni nginankinga nginalutho kodwa ukuthi ngale nkinga engibhekene nayo ngingafuni ukuveza uma ngihlala emgaqweni phanda ngokuhlumeza abantu ngicela abantu imali qoqa igubhu ngangcola ngalendlela ukuthi usungibona ngisho
emgqomeni ngisaba yabo ngendlela engishitshela ngayo phela akekho umuntu ongayitshela emhlabeni umgqomo kaDoti mina ngeke ngisifake isandla sami emgqomeni kaDoti as from now on isandla sami ngeke ngisifake emgqomeni kaDoti uma ungangibona ngifake ngabe ngimina ngabe uyaphupha kodwa ubusungifica khona phakathi ungifice ngikhipha ukudla uphoqwa isimo ngesimo sokuthi angikwazi ukubuyela emuva manje uma ngibuyela emuva lo sesohlala kule flat ebengikulo angikwazi ukukhuluma ngaleso sikhathi ngihlala nalo lo sixabana njalo sekuhleze kuliyo kodwa ukubuza umamncane ozozolamo angisakwazi ukuconcentrate usikahle kahle impilo yami imiphi ngoba kahle kahle khona angifuni uqamba manje impilo bengiyibona ukuthi sekushintshile noma ke ngiyazi vele ukuthi kunzima ukuthi umzali ukuthi wena ngizikhiphile kuyena ngoba ingane yakho ngeke uzophuma kuyena kodwa zona zonke izinto bese ngizenzela bese at least bese kukhona lokho bese kuphunyukile kuyena ngacindezela yakho ungahlali emgaqweni I think it's for 2 years ngahlala uhlala kwami emgaqweni ngibuyele phinde ngihambe ngibuye engilanda emgaqweni uma engilanda emgaqweni hayi ukuthi ngilandele ukuthi mhlawumbe uthi angibuye ngoba wayesedelile ungilandele ukuthi angihambisele ingubo zokushintsha angilethele ukudla ngidle ngizoba right lo 2 days uma sehlulele lo 2 days iqala phansi futhi ke ngibuyele emuva ngoba mina ngifuna uqamba mangabhuti yabona lo yasisebona ukuthi umuntu uyamthanda naku angiphazamisa ngoba bengimthanda kwangempela angisasho kubuye ngisho lo Thumba la bengimthanda kakhulu kodwa manje wafika esikhathini ukuze umuntu ufika esikhathini wrong endaweni wrong wafika vele nami sengicindezelekile ngoba ehamba bengingenje uma sebuya ngilesimo ngikusona ngoba kahle lento iyaqala emva kokuthi ikhambene ngoba futhi naye ngamfonela ngamtshela ngathi abona manje ngiphuza utshwala nje bangadi wathi mlungu ngiyenza ukuthi ngathi ngiphuza kakhulu kulandela ngiyadlula ke manje ngiyobhema ngoba awubuyi wathi mina ngizobuya mfethu uma ngithola ngoba ehambe uyofunda azange sabuya uma ubuya ke sengimthola kulesi makusona manje ngisho ngiyacela uma ngabe ngangithiwa khona umuntu la ekhona emhlabeni ngeke wazi kunabantu uthola ukuthi noma uzwelo enginalo kodwa but uma ukhulumisana naye anganayo indlela yokukusiza noma ngakuthiwa akakhiphanga imali ukuthi mhlawumbe ngicela ukuthi wenze kanje kube khona indlela esingenza ngayo naye mhlawumbe egcine ngithola usizo ngoba indlela into ephile umzali ayinhle kahle konje manje ngibuya eWestville sengihlalele almost unyaka eWestville ejele wangena kanjani usithathe usibeke ukuthi ufika kanjani eWestville nalokuthi yabanjani experience yakho qala ngokuboshwa eWestville ngichaza ukuthi ngasikhathi ngisanda kuboshwa kwakube inyanga mhlawumbe kube inyanga nalezo sikhathi eWestville angifuni uqamba mangabe ngathini indawo bengawenza umehluko because isikhathi ebengibhekana naso bese sincane kakhulu kwabe sekufika isikhathi sokuthi ngithole isikhathi close to 6 months 6 months waphela ngihlele eWestville ila ngaqala khona ukufunda no eWestville it's not a place for umuntu ophilayo othi ungahlala kuyona ngahlala eWestville uma ngihlala eWestville ngambona umuntu omthandayo ngingaboni umuntu hlala nabantu ongabazi baqhamuka endaweni ezihlukene abenza amacala ahlukene amacala ngempela serious nami ngabe sengizibona ukuthi no sengisigila mkhulu uma ngibuya ngizitshela ukuthi nje mina ngiphethe isidala saselokishini isikhotheni ngabe ngiphakamisa ithuba that time ngizicindezela more futhi ungabe ngibheka impilo yami ukuthi no impilo yami ngeke angizama ukushintsha njengamanje as guys bafethu into engizoyisho ngahlala eWestville shuthi yangahlala kahle enhlizweni noma emzimbeni ngathini egazini ngizwe kahle indlela sesikhulume ngayo ukuthi ngasabantu besilisa yabo njengamanje ngibuya kuyona ayikuzwele kakhulu ukufona ingabanjwa uthi ukuthuleke and inalento esinokuyenza thina ukuthi kuthiwa siyayigoqa noma ukuyiqambela amanga nama suggestion abhedayo ukuthi uma ngiphuma ngizokwenza ukuthi uma ubuqhubeke nempilo la ubukade ugcine khona engabe uthola usizo enye into ecindezelayo ke uhamba uye eWestville angifuni uqamba amanga ezabafisa abaningi sengibabonile enye into iyacindezela ukuthi eWestville is not indawo sokuyiplanning
nesimo sokubhekene naso ukuthi sesiqhamukile akufani noma usuke uyiplanile into noma usuke into evele iqhamuke nje esithubeni. Njengamanje mina ngicindezelwe lento ukuthi iqhamuke esithubeni kahle kahle angisafuni ukubhema lento ekuthiwa i-drug. First of all okubuhlungu kakhulu sisi ngiyambona ogwini uyeza uza kuma meeting ingane aphinda aphuma ahambe ngimbona ngikwazi nokuya kuyena sengilayisha imoto ke la ogwini ke manje mlazi sengilayisha amatekisi khona ufaka abantu mlazi pho la eThekwini imali ngiyayithola angifuni uqamba mama engiyithola imali ngosuku mhlambe ngothola 500 ngibhema almost 20 capsule bhema irock mhlambe u3 irock u3 150 20 capsule ngizobala 18 rand about 20 ngoba lo 18 rand about 20 irock u50 rand ngithenga iClaywood ngigibela ngithenga iClaywood 150 ngoba ngeke ngikwazi ukubhema irock engayibhemi yonke uma ngibhema. Okay kancane ngifuna usibuyisele ekuthenini sesizogoqa manje interview ngifuna usibuyisele ekuthenini kwakade kusekwenzakalani mawulwa noma oledi noma umgijimisa ngekhali okwenzakala yini ayikade isiyenzeka ngaleso sikhathi. Ngifisa nje ukukhuluma iqiniso kunento ebuye yenzeke yabona i-drug nalento okhohlisana nabantu ngumuntu othola ukuthi namanje lokuwe kwenzeka uthothi siyakhuluma qhamuka le situation between i-anger noma mhlawumbe angathini emqondweni kumina ngisuke ngibona kodwa but le nto ngisuke ngayirealize ukuthi wrong uthola ukuthi ngasikhathi ngiyenza manje ingqondo izobuya sometime ukuthi hey u-wrong uthola manje akusekho ukubuyela emuva ukubuyela kumzali ngeke ngiyaxolisa ma yena kuhleli lokho noma lelo gama noma leso sikhala sibonile ukuthi no sengikwazi ukukhishela ingane isikhathi sengikwazi ukukhulunyelwa ingane yami ngizalile kanje ngelinye ilanga shothi yokwenza okuwesi into ebiyenze ngilibona iphutha kodwa but manje ngirealize late ukuthi into sengiqalile nje ukuthi ubamba umuntu seqalile ngiyamba issue sibanibani ibini enda ngifuna uqamba manga bhuti enganginayo kakhulu ikhona nginayo kakhulu anga usizo lami mina ebe njengamanje usizo noma ngathiwa yiluphi ngaqhamuka ngalamukela noma ngathiwa yiluphi usizo ngaqhamuka ngalamukela ngoba uma udinga usizo awukwazi ukuthi ukhethe ukuthi ngidinga ukuthi ngidinga ngoba endleleni yakho you never know ukuthi impilo yakho yayimeleni ukuthi ihambe kanje kuze egcineni ufike la. It's because even ngisho education yafana isikole ngisiqedanga kodwa monga ngithathe ngibeka nabantu sibali uma ngikhulume sixoxisane nabo bayakhala abantu no you are well educated ukuthi nje kuphela ucindezeleka angifuni noma ngicindezeleka kakhulu the state of living ngicindezeleka kakhulu ngoba ayikho indlela ongenza ngayo kodwa engikushoyo uma ngakuthusa usizo ngalithola usizo uma ulithola kumele uthi you have to grab it in your two hands ubaleke nalo ngezandla zombili ngoba kusasa awazi noma ilona obhekene nalo noma ikona kuphi njengamanje noma ngathiwa iluphi usizo engizolithola ngizolamukela ngoba lizongisiza kakhulu makubona mhlawumbe banga provide ngamadoda bangasiza abasizi noma ngabe kuthiwa iluphi usizo olungaqhamuka ngalithatha ngezandla zombili ngoba njengamanje umzali uyakhula nezingane lezi ngazothi ziyabukisa sicomplaina now and then ubhuti angifuni uqoma manga ubhuti uma ngikhuluma iphathi yabhuti ngingathanda ukuthi ngimkhulumele kodwa futhi ngizokubala nawo ubhuti ungicindezela kakhulu ngoba ushawe kakhulu abantu mzamo forum I think more than 5 times more than 6 times ngimsiza abantu bembulala ngimkhiphe emabhuthini walimala ikhanda uma elimala umuntu sho udokotela wasibiza sihlalisa phansi just to have a meeting family meeting wasitshela ukuthi ubhuti asayena umuntu othethiswe kusayena umuntu uthi umshaye akusayena umuntu uthi because walimala kabuhlungu ekhanda uma ngathiwa ngenzeka even now ngathiwa ngacikeka mungathi nje la kuyena sengabe ukuhamba kwakhe emhlabeni manje nayo lonto iyacindezela ngohambela manje uma yonke into ibeke kumina akukho ufuna bengizokwenza uma kukhona umuntu ongangisiza usizo ngalithatha ngoba ayikho njengamanje into engizoyenza ezemateksini amateksi angifuni uqamba manga ngumuntu oyitshela kakhulu amateksi angisho ukuthi anani it's because ngiyazazi ngumuntu one-anger ngumuntu osheshana ukudinwa emateksini ngingakwenza uma ngibona ukuthi isimo
kwenzakalani, kodwa as from now on ngidinga usizo olunzulu kakhulu olungaphezu kwalolo, ngoba isikhathi esiningi bengisebenza ematekisini, kuwumuntu olayisha amatekisi, ngabe ngawukhondaktha kambe ngesikhathi. Itekisi as from now on angiyidingi ezandleni zami, ngoba ngiyabona ukuthi izongibuyisela ey'ndaweni ezi-wrong, njengokuthini utshwala nabangani. Ngidinga ukuthi ngiphume ngiye emsebenzini ngibuye ngingene endlini, ngiye emsebenzini ngibuye ngingene endlini. Noma ngathiwa imuphi umsebenzi engawuthola ngizowuthatha, ngoba emhlabeni ngeke wazi. Emhlabeni vele kunjalo, uqala phansi wena ozikhuphula wena isimo sakho sibonayo. Cabanga ukuthi kuzongena. Yebo. Hayi, shaya. Ngiyabonga kakhulu.